uhlala anamasai ananamash anaya asikonofunayo aneliswe osweleyo shapatanamasai awe amakamandela kama hele mashana apunyuzwe aphu akodwa bazalwane hele boshadaya athidiwe yoti kudabakashapata onoliswe Toko senkwele Hola basha Ana silama Kosenkwele baba zama kerubi Kosenkwele baba zama serafi Obayende Wela malogluma Hananana Sengabe inimana shana hola sida baba kona nabash utwala oh shapata bayade yamo oh shataya verse number 8 of 9 izenzo 1 Funda kodwa nisakukwamkeliswa amandla anana shata funda pha kodwa nisakumekeliswa amandla yes umoya ngcwele sefikile phezulu aha nibo ngofakazi bami yes eJerusalem yebo naseJudiya lonke yebo naseSamaria yes ukuze kube sekugcineni komhlaba amen inkosi ayibuse ukufunda kwezulayo we may be seated ninisha kamanda sai zibaita lahai sipatila hashana kebana shai haya haya take it down ngempela okay ebazalwane kunezinto ezixoxwayo uma sifike egumbini eliphezulu mvumeleni bazalwane ngisho ukuthi ilanguage yabantu abaphansi nelanguage yabantu abaphezulu ayifani ngiyakhumbula uJesu eqeda kuhamba wayaleza abafundi bakhe and he said go ye and tarry in Jerusalem hambani ningayokwenza okuningi kodwa nifike nihlale eJerusalema eJerusalema kunento niyoyilinda amandla kamoya oyingcwele ayibonge inkosi bazalwane kusho ukuthi ilanguage wemkhabela yabantu abaku-upper room abantu abangenamandla kodwa bayolanda amandla abantu abanobuthakathaka abantu abashayekile abantu abacindezelwe abantu abangenawo amandla kodwa ube bakhuphukela